Aze ngihleli la ngicabanga le ndaba kaMbalishinga yokuthi kuleya motion of no confidence wathi uzovota ngonembeza wakhe noma nge-conscience yakhe. Uma ngiyibuka lento iyangihlekisa. Okusho ukuthi kubo bonke laba bevota lapha ephalamende ngalela langa, nguye kuphela owayevota nge-conscience yakhe, owayengavoti ngokwendlela i-party line. Ngisho ukuthi onke amamemba ama-political party ayekhona laphayana evota lapha ephalamende ayevota ngokwe-instruction ye-party yawo, yena nje yedwa kuphela, uyena yedwa nje owavota ngonembeza wakhe, owavota ngendlela yakhe, uyena yedwa owafulathela iqembu lakhe. Bonke abanye ephalamende bavota belandela ama-instruction amaqembu abo. Netheni ngaloko bafethu, ake sikhulume nje ngaloko, just loko nje kuphela. Kusho ukuthini lokho? Ukuthi imemba ifike ibe yodwa nje ephalamende evota ngonembeza noma nge-conscience yayo, ingavoti ngokulandela. Akaboni yini uMbalishinga ukuthi la bantu laba abamsebenzisayo laphayana bayamyuza, futhi kuzothi angaphuma noma axoshwe ku-NFP, kuningi azokuluza lo mama, because bayambuka futhi bafundile ngaye manje ukuthi ungumuntu kanjani, akalihloniphi kangakanani iqembu lakhe. Mina ngendlela engibuka ngayo ukuthi ahluleke ukulandela i-instruction ye-political party yakhe, okusho kona ukuthi i-political party le uyayi-undermine, uyibukela phansi ngendlela engibuka ngayo, uyayidelela futhi. Angazi ulibuka kanjani, because onke amalungu e-legislature alandela i-party line, avota ngokwe-party line, yena yedwa. Mtsheleni phela ukuthi ukhona nomunye laphayana owavota ngokwe-conscience yakhe, oyedwa. Aningitshele ukuthi ukhona yini. Uma kukhona omcabangayo lo ngisho ukuthi wavota ngokwe-conscience yakhe, anginike igama lakhe ngizwa. Mina ngazi uMbalishinga kuphela, and manje lama-political party afundile ngayo ukuthi umuntu onjani. Noma ngabe ngamxosha i-NFP, asazi ukuthi uyokwamukela ngubani njengoba enze kanje. Asiphawuleni ngalolu daba, ngiyabonga.